Ugada, sigubhu sabalozi, inyanga yamabutho, akusijule ngempande nekhubalo, hlala unethezeke. Sibingelele makumbamana omhlaba, sibingelele kwizizwe zonke. Saqhubeka nesiqephu sethula imithi nemisebenzi yayo. Namhlanje seniphathele usolo. Lo muntu ubizwa ngosolo, ngelinye igama bathi umgadankawu, abanye bathi isikhukhukazi simatshelejele. Yiwo-ke lo muntu osesithombeni, umuntu omuhle kakhulu, umuntu onamandla. Lo muthi uma uxebula ixolo lakhona ulihogela selomile liyathimlisa kakhulu, liyathimlisa too much. Ingakho lingena kwesinye isikhathi uma kwenziwa imibhemiso yothwasa isikhathi esiningi kulaba abanemimoya, uma besuka befuna ukudonsa iy'ndaba zabantu, luyaliphosa usolo kwenza ethi akwazi ukusola iy'ndaba zabantu. Kungewona-ke umsebenzi wosolo kuphela lowo, miningi eminye imisebenzi eyenziwa usolo. Ngizokwenzela umzekelo futhi, usolo luyasebenza uma ngabe kuya ngokuthi kuzoba nomcimbi ekhaya. Tholukuthi kuhlanganiswa intelezi ngenhloso yokuthi abantu abeze ngokubi basheshe bavele obala, noma basolakala ngokwenza okubi basheshe bavele obala. Luye lufakwe kusolo kwenzela ukuthi lowo osolekayo, lowo onhliziyo yakhe igobile, uma isuke engena phakathi kwalelo khaya noma phakathi kwalelo gceke, iyaye imthimule le nduku bese ikwazi ukuthi imveze obala ngoba kuthiwa usolo. Kanti-ke usolo luphinde ligade futhi, njengoba kumgadankawu, luyakwazi ukugada imimoya emibi ingasondeli, luyayiqhelisa imimoya emibi, luyayidedisa imimoya emibi. Luyaye lingene-ke uma kusuke kuthakwa iy'ncweba zabantwana ikakhulukazi zemimoya emibi, uma kusuke kuhlanganiswa kanye namathambo amahhashi nezinye izinto eziyinjula, kuya ngomelaphi ukuthi ukwenza kanjani. Usolo-ke umuntu omuhle kakhulu umgadankawu. Uma usuke ungenawo endumbeni usuke ushoda ngenduku kakhulu. Kanti usolo uyakwazi futhi ukulisebenzisa uma usuke ekhaya nixakwe imiyane noma umaskito, njengoba kuyisikhathi sasehlobo nje umaskito bedlangile. Ikakhulukazi uma usuke mhlambe unengane encane noma mhlambe unabantu abanesimo se-asthma noma i-sinus abangezwani nezinto ezifana no-mosquito coil, ngoba u-mosquito coil iphunga lakhona alibekezeleleki noma alijwayeleki. So uma ngabe unosolo uyakwazi ukuthi uthathe lona uligqule selomile ulishise, luyakwazi ukuxosha u-mosquito uma ngabe kuya ngokuthi unengane encane phakathi kwalelo gceke noma unomuntu onenkinga yesifuba. So iyasiza kakhulu ukuthi usebenzise usolo. Luphinde lusebenze futhi usolo uma ngabe kuya ngokuthi ingane inenkinga yelokhuzane, yesishozi nokuthuka, noma uyadlikiza uhlala athuke, kuyasetshenziswa-ke lona usolo ukuthi kudanjiswe leso simo saloyo moya osuke umbamba. Liyasetshenziswa usolo ukuthi lo mntwana avikeleke ngalesikhathi kufika le mimoya. Kuney'ndlela-ke ezithile zokulisebenzisa ngoba
Usolo uma uzolisebenzisa uzolifaka ngaphakathi emzimbeni mhlambe ngesimo sokuchatha. Luyinduku efuna ukwelulwa ngoba induku eshisayo. Induku eshisayo kakhulu engeke ikwazi ukuthi ibekezeleleke uma kuya ngokuthi yeqiswe isikali. Abantu baqaphele bakwethu induku engisikhiphayo la umuntu uyisebenzisa ngokwe-risk yakhe. Angisho ukuthi azilungile, zilungile kodwa anginawo amagunya ukuthi ngithi umuntu akayisebenzise lento uma ngabe inhliziyo yakhe ingavumi noma imithetho nosiko lwakubo lungavumi. Sebenzisa amakhubalo namakhambi ngokwahlonipha nangolwazi olujulile. Bakwethu lesiqephu sanamhlanje sithinta induku eyenza izinto ezihlukene iyodwa. Kuya ngomelaphi ukuthi uyithaka kanjani. Kukhona okunye le nduku ekwazi ukukwenza ngoba iyakwazi ukuphinda ibe yimbi, kodwa lolo lwazi asizukulidedela ngoba luwulwazi oluthe ukuba imfihlo noma luwulwazi oluthe ukujula. Sizodedela lolu lwazi oluhle okuyilona oluphilisa abantu, okuyilona olulula abantu. So uma ukuthi awunalo usolo endumbeni yakho noma esikhwameni sakho, vuka uyofuna usolo, uzoluthola kochitha lukhona. Ungada Sigubhu Sabalusi, inyanga yamabutho. Akusijule ngempande nekhubalo. Hlala unethezeke.